zona zonke izinto because akafuni umuntu o-close nami bese ngibe close nawe uzobeka kabi ukuze ngihlehle eduze kwami. So as yena eletha kumina sengimthembile ngayo yonke indlela yami. So ngaba lula mhlawumbe singene kwi-relationship nakho. Okay. Uyamthemba ukuthi uzokwazi ukukuvikela kulo muntu lo ongafuni ukuthi uzwane nomunye umuntu. Yebo, ngiyamthemba. Uzwile kahle? Halala. How do you feel? Hey Nkosi yami. Uyamuzwa ukuthi akali. Hayi ngiyamuzwa. Uyamuzwa ukuthi aphiki. Hayi ngiyamuzwa. And akakwatile. Hayi. And akaphathekile kabuhlungu. Alright. Ngoba bengitshelile ukuthi unomoya ophansi. Into engithanda kuyena unomoya ophansi unenhlonipho. Yes. Engawazi ukuze uma bethe asamsensimini solema amadumbe. Uyayibona lonto. Ngiyayithandela amadumbe mama, ngiyayithandela amadumbe. Uthando lweqiniso, uthando lwamanga. Igama lapho nguStufuza la ngamanje ezulu. Ngumgwenkomo sovukazi Mvuleni. Ngintokazi ezalwa mamkhize kahle kahle ngumamsebenzi. So ke today sivakashele ke ubhuti uzosichazela kabanzi ukuthi why ephushekile yindaba yini le menza ukuthi azagcina sefikile la ekhaya kwa uthando leqiniso noma uthando lwamanga. Asike sibuke ukuthi kuzohamba kanjani. Sabona kunjani? Yebo sisami ngiyaphila yabona. Ngiyaphila wena kunjani? Hayi siyancenga siyancenga. Ngicela ukwazi igama nesibongo nala usuka khona. Hayi mina bangibiza uLangelihle. Ngumfokazungu. Okay. Ngisuka le kaNgoni kaMaphumulo. Okay. Ngoba ngize la ngize ngomsebenzi, ngangizwe ngomsebenzi ngoba ngisebenza nje, sebenza ematragini. Okay. Yebo. So ukhulele kuphi nendawo? Ngikhulele kaMaphumulo nje ukhulela. Okay, ufike manje la eThekwini. Yebo, ngifike lana 2020. Okay. Yebo. So ke ngicela ukwazi mhlambe ngabe isimo sesekhaya besihamba kanjani? Abazali bobawuthu bebambisene ekukhuliseni noma mhlambe bowukhulisa umzali oyedwa noma abazali bebengekho mhlambe bekugogo nomkhulu obekubhekelela lapho nalapho and bewumntwana othi mayicela something ekhaya kuthiwa linda kuze kuphele inyanga or noma kuthiwa nje naphambi nenyanga mawucela noma itekile Nike vele kuthiwa kusasa sivukeni kusasa sambe sesitolo sipatheni sambe socheck ukhona lapho ongayithanda. Angibeka nje. Angiyela umuntu ochaza kakhulu ethi mina indlela engichaza ngayo. Kulo muntu othanda ukudlala too much. Okay. Ngumuntu othanda ukudlala too much ke ngiyanginaki ke lapho. Yebo. Mina ngikhuliswa uma wami uMalitholi. Usuka le kaMvumasi, kaMshibe. Yebo. Ubaba ukhona nobaba ukhona. Mina indlela engithanda ngayo mina ngithanda ukuyimela. Okay. Ngithanda ukuyimela angiceli. Angiceli nje inhlobo. Ngiyathanda into yami engiyenza ngiyenze kahle. Ngingedwa bese ngihambe ngiyobuza ngiyocela ulwazi kubaba. Ubaba bese angihlahlela ke indlela ke eyempumelelweni ukuthi ngenze njani. Base khona base baphile bobawuthu. Hayi bayaphila. Okay. Bakhona. Ungowesingaki kuyingane zakwenu? Awu, yimini kunzimalanga, yimini oqala. Oqala ngida? Yimini oqala. Ngingedwa futhi, ngingedwa nje kumfana. Bese kulandela amantombazane. Lokho lolufuhla amantombazane. Bonke laba mantombazane ngabo. Kunjani ukuhloniphana ekhaya? Nikhuliswa kanjani? Bayakwazi nje ukuthi ubhuti omdala? Hayi, bayangazi. Ukuthi vele indlela engiyona, bayazi ukuthi manje ngabatshela ukuthi kunegama lami engijula ukuthi abambize ngalo. Ngithi abambize ngoPopoyi ngoba igama engalibizwa ngaleli bumthiniswa ngoPopoyi. Popoli? Yebo. What does it mean? uPopoyi, umpopoli. Oh, umpopoli. Yebo, igama lomthiniswa leli endaweni bazilona kakhulu ukuthi nguPopoyi. Injani ingcindezi yokuba firstborn? Ubona ukuthi mhlambe kuyikhathi eziningi angisho ukuthi wena ulapho but kuyenzeka ama firstborn ayithole esengabazali balaba abalandela abaze emva kwakhe. Mhlambe ngabe nawe ucindezelekile ngaleyo ndlela noma asikazi vele sikufice leso sikhathi sokuba ucindezeleke ngokuthi uyi firstborn. Ayikhona kuyashayeka lokho manje yebo kuba wedwa umfana. Namantombazane ebeyinqwaba. Yes. Kuyinkinga lokho, kuyinkinga kakhulu. Ngoba manje ngibe ngisho ukuthi yabona uma bengconthiwa kwaba khona umfana omunye wabesibili ngizokhuluma nalo usize. Ngoba futhi usize engilikhulumayo ngigcina la ngaphakathi. Ngigcina ngilikhipha mhlawumbe kumfowethu ekuthiwa uLendo. Umfana ke ngikhule naye ekhaya ke loyo ke.
wasuka naye njengamanje nawe la eThekwini. Yebo. Umzala? Awubafu uzalo ubaba babo phakathi. Oh. Yebo, umuntu esikhule naye silusa nazo inkomo. Sigijima nje impela. Sibakhuculula nje. Sibakhuculula nje. So-ke yini ledala ukuthi uzofike kule show le? Uphushwe yini? Kwenzakalani? Ungiqale nje ekuqaleni because you understand ukuthi mina bengingekho yenze senzeke leso simo. So ngicela ungilandise nje usuke eqaleni uze uyofinyelela kuvuthondaba lwendaba oze ngayo la ekhaya namhlanje. Nginaso isineke ngizokulalela. Yebo. Ey, angiloni igaka ekuchazeni. Ngoba ngisho ukuthi ngithanda ukudlala too much. Angiloni igakho. Kodwa manje nginenkinga la, benginenkinga la. Kunomuntu esifazane lana uyahlonipha lo muntu lo. Uyahlonipha. Na uzoyibonela ngiyafetha ngayo. Angiyakutshela. Angiyafetha ngayo mina. Okay. Uvulika ngigumula ijacket. Nahlangana kuphi? Sahlangana eVerelem, sasowenza izincwadi lapha ze-license. Okay. Kuphi unyaka? 2022. Okay. Yebo, sahlangana khona ngoba ngambona eqhamuka nomuntu wesilisa. Bengisola ngathi bakanje. Yes. Bathiwa ke ngithi together. Yebo. Kanjalo nje. Okay. Manje ngathi ngambona ukuthi lo sisi lo hlumezekile indlela oyembamba ngayo emisa khona lapha ngabona ke ayikho right lento le. Yebo. Lo sisi lona ngahlala naye sibhala i-test. Sibhala i-test ishuthi kwase kuphuma ama-result kwasho ukuthi wangaphumelela. Wangaphumelela uthe ngaphumelele kwasho ukuthi nami ngase siphumile sesingaphandle ngathatha inamba yakhe. Okay. Ngathatha inamba yakhe sakhuluma kwasho ukuthi uyaqhamuka leli bhokolo lakhe. Ayadlali la bhokolo yalidlali la bhokolo. Kanti usisi uzothola ukuthi usisi ufeyilile. Ngithena nami sengimtesta ngakusasa wahamba ngingakhulumanga sakhuluma la iphone ngitheza hayi phela inamba yakudlalwa la. Akudlalwa la kuyakhuculula. Akudlalwa la. Wena uphasile ngaso isikhathi? Yebo mina ngiphasile. Okay. Ngcono. Mina ngiphasile nge-right. Yena nje inkinga wayiphatheke kabi Nkosi yami mntakamama wayiphatheke kabi Nkosi yami. Yabo lento angayibona emfaka emontweni ngale ndlela. Angithandanga. Wamfaka ngihluka ngithandanga le nto mina ngithandanga kakhulu. Ngoba ngathi sengifuna umfonela endlini ngaba namahloni kube ngamfonela kuzoshuba. Uzoshuba. Ngoba ngakusasa ngazama ukuthi ngimthinte ngoba ngambona engifonela kwasho ukuthi ngibhizi eceleni. So indlela amfaka ngayo emotweni isihluku leso mhlambe singenze ukuthi sikhombe ukuthi uyena wayekhokhile ezeyobhala. Hayi nami ngabuka kanjalo. Okay. Kodwa usise bechaza hayi usizo oyizamile. Wamphelezele kanti lo muntu akangathi lo muntu akafuni ukusuka eduze kwakhe. Ngathi umuntu ongafuni ukusuka eduze kwakhe. Ngoba siza sikhulumanga kakhulu. Okay. Asikhulumanga kakhulu ngoba kwenzeka into ithiwa yini misunderstanding lokho kwakhona lokho bakusho ngesingisi lokho. Kwenzeka into engayazi lapho. Manje yini lo dinga ukusizakala ngayo? Ngabe mhlawumbe uzibhekile kudadewethu noma kuthiwa uzibhekanga but at least indlela kwenzeka ngayo phambi kwamehla akho awethandanga ufisa ukuthi at least asizakala ngendlela ukuthi akasuswe eduze kwakhe. Yebo ngoba unomgozi. Lo sisi lo uyadinga uthando. Okay. Uyadinga uthando ngoba nginganalutho. Nami anginayo umuntu engimnayo yabo. Okay. Kodwa ngabona lo engawazi ukufitha lapha ekhaya. Oh uzibhekile. Hey. Kanti kanjani umchazi silenda sama-catalog noma mhlambe ugcwele udadewethu uzela ngalanga kimi noma ungaphezulu kwami noma mfishane noma mude noma ukanjani ungamchaza ngithini because mina angimazi angazi ngimbona. Mncane isilenda nje. Isilepe. Isilenda nje sama-catalog. Okay. Uzoyibona lento lena nje. Uzoyibona. Uzoyibonela nawe la. What if uthi udadewethu lento wayibona yenzeka phambi kobuso bakho wena wazitshela ukuthi ngathi iwukuhlukumezeka kwami but mina sengize ngajwayela sengize ngawehlisa umoya ngi-right ngalo muntu enginaye angifuni ukusuka eduze kwakhe uzobuya ngiqhatha kakhulu nje mewukuthi ukhuluma indaba yokuthi mina nawe kanjani kwasho kwacina. Yabona mina ngikubuka sendami. Ngikhule emakhaya yonke into ngiyawazi ukuyibuka. Okay. Usisi lapha
akasathanda ukuba lapho uyabonakala Akajabulile. akajabulile Okay. sokuthi nje lo ndoda uyayisaba le nto ngoba phela yayibona le nsizwa leya yayibona le nsizwa nawe hhayi nami ngizamile ukuqula insimbi kancane ngathi ngizama ukuqula insimbi ngabona hayi ngeke ngifithe lapha ngeke ngifithe bengingathanda lo usisi ogada umuzi wasekhaya lapha ngoba ngingedwa nginosisi osisi bayogana Okay. bazogana ngizosala ngedwa emzini kababa Usunamntwana already? hayi lutho Oh, ulinde yena vele udadewethu hayi lozayo. mina ngifuna ukube ngithole umntwana nomuntu singene naye emshadweni Oh. into ekanjalo angifuni ukuthi yilapha Yes. yilapha Nalapha. hayi angiyithandi lo nto angiyithandi kakhulu lo nto Ukhuliswe leyo. kahle. yebo ngikhuliswe ngenhlonipho nje khona Ithi ngimlanda udadewethu. Ke sikhulume naye sobabili simbhekile nje kanje. Sibone ukuthi uzosibekaphi. Basuka manje ithi ngivumele ngimlande. hayi ayikho inkinga Wehlisa uvalo ke. hololo Ngiyacela usisana sena yena. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV. Udadewethu ke uvumile ukuthi asijoyine and ngiyathemba ukuthi uzosizwa besikhulumisana kanye naye kodwa ke angazi sike sithole sibuke nje sibuke ukuthi uzogcina kuphi sabona kunjani right umuhle isibongo sakho wedwa lesi noma uyashara nomuntu wesakho wedwa uyawazi futhi endlini naye Yebo, ngiyamazi. umazela kuphi Sihlangane driving school. driving school Yeah. okay so ehlanganeni kwenu mhlawumbe ngabe ingxoxo yenu nje oyikhumbula kahle hle beyime kanjani ukuthi So first time sihlangana nobhuti ngangingekho right. okay Ngiku-relationship engekho right. okay So ubhuti-ke wangikhamfatha ngendlela engikhamfatha ngayo. Saqala lapho ukuzwana. i-mode awuyikho right mhlawumbe ngabe usahleli kuyona or uzama indlela yokuphuma noma sewaphuma vele kudala nje Ngiyayizama indlela yokuphuma kodwa akuphumeki. aphumeki Yeah. usathanda ukuba ke No. angisho uyazi ukuthi le video le iqoshiwe Yebo, ngiyazi. okungenzeka ukuthi ngelinye ilanga mangase kuthiwa uyaqondana nokuthi ayibone umlisa lo othi uyazama ukuphumekela mengikubuza ukuthi usafisa nokuba kuyona uthi wena cha aware ukuthi uqoshiwe right Yebo, ngiyawe. okay uceleleke ubhuti ukuthi simcelele usondele ngoba sifisa sikhuluma nawe so ngiyacela ukuthi umuphe isikhathi sakho umlalele nje ngesineke ukuthi ufisa ukuthini kuwe ngiyabonga ngiyacela bafo uyaphila kodwa mama Yebo, ngiyaphila. yebo uma ngikubizele eyi le nto akade angifuna ukuyikhuluma bo manje ngiyongekelezela ngangishona le nale yebo loo nto manje bengifisa ukuthi ngigunyulule ngimtshele le nto leyo angiyena umuntu ohamba kakhulu oshaya ngizokuqonda ngqo enkulumeni yami straight yabo yebo ngingajabula nje ukuthi uyomise umuzi kababa lapha ekhaya ushoda ngomuntu wesifazane bengingathanda right la bakhululeka bengingafisa ngoba manje ngifuna uthando lolu thando enginalo nginothando olukhulu mina indlela engithanda ngayo ngiyimisele ngawo mama Nenginkinga. Simo right. hayi sobona ayikho ukuphuma ayikho kodwa besifuna impumelelo besifuna ukuya khona soya kodwa wena ubuthanda enhlizweni yakho ngoba nami nginesifiso nami nawe ukuthi uyamuzwa uzizwa kanjani uma ekhuluma nje Ngizizwa ngikahle because uya-understand. Mengikhuluma naye efonini because angikwazi ukusibonana because umuntu ohlezi eseduze kwami ngimthanda. okay Akafuni nje kuyimanje ngiphume ngithi ngiyemoli. so if kuyenzeka uyibona le video ibhomu ne Yeah. okay ke but ngesimanga sokuthi uthi uyamuzwa ukuthi uthini mhlambe mase ngibuyele emuva emzweni yakho lento wayifila mawuqala ukumbona
isaphila yini noma iseyifile noma ilele mhlawumbe idinga ukuthi ivuswe. Ngenze kanjani ukuthi sigcine sibonile ukuthi senza kanjani phakathi kwenu both nigcine ni-right nini? Angisho ukuthi uyafuna ukuphuma kwi-relationship le ongekho right ngayo. So mekuqhamuka umuntu kanje ebonisa uthando Anginamngozi. ufila kanjani? Ngifila ngi-right. Okay. Because isikhathi esiningi ngihlezi ngikhuluma naye, uyangithembisa ukuthi noma engaba sengcupheni ukuze ngikwazi ukuphuma la ngikhona. Okay. Angenze noma yini. Ngiyamthemba? Ngiyamthemba. Emicabangweni yakho usewamcabanga nje wambuka njengomuntu oyokuphatha kahle ngelanga uma kuthiwa noba u-2? From as umngani for now. No. Ngiyambona. No. Yasibhimba ke manje. Akafuni ukuthi Hayi. akafuni friendship yena. So ngiyakuzwa. Ngisho as now angithi lo mnganami. Ngimthemba konke ngimthemba ngimxoxela zonke izinto because akafuni umuntu o-close nami bese ngibe close nawe uzobeka kabi ukuze ngihlehle eduze kwami. So as yena eletha kumina sengimthembile ngayo yonke indlela yami. So ngaba lula mhlawumbe singene kwi-relationship nakho. Okay. Uyamthemba ukuthi uzokwazi ukukuvikela kulo muntu lo ongafuni ukuthi uzwane nomunye umuntu. Ngiyamthemba. Uzuleka bafo? Halala. How do you feel? Hey Nkosi yami. Uyamuzwa ukuthi akali. Hayi ngiyamusha. Uyamuzwa ukuthi aphiki. Hayi ngiyamusha. And akakwatile. Hayi. And akaphathekile kabuhlungu. Alright. Ngoba bengitshelile ukuthi unomoya ophansi. Into engithanda kuyena unomoya ophansi unenhlonipho. Yes. Engawazi ukuze uma bethe asamsensimini solema amadumbe. Yayibona lonto. Ngiyayithandela amadumbe mama, ngiyayithandela amadumbe. Uyezwa yini? Ngithanda into elinyiwe. So mangase uba 4. Okay, uyabona ukuthi kuyalunga la. Ya. Mangase uba 4 lo omunye. Afaka unyawo olunodaka atshengisa ukuthi akakufuni eduze kwamuntu wakhe. Mhlambe ngabe uzimisele yini ukuthi uzokwazi ukunqoba leyo mpi, uzokwazi ukudlula kuyona ngale nje ukuthi aphatheke kabuhlungu. Kodwa ujimile na? Hayi, ngijimile ngaze ngathandaza kakhulu, sengithandaze kakhulu. Okay. Ngithandaze kakhulu ukwazi ukuthi ngwazi ukuthi umama ewazi ukuphuma lapha. Ngoba manje kunomngozi. Imake wena-ke awunabo nomngozi. Uthola ukuthi usanda kuphuma kwi-relationship toxic ngaleyo and uyazi. Kodwa nawe uthola ukuthi mese ezinikelile kuwena ese-understand ukuthi okay fine. Sengikwenye i-relationship la, senginomunye umuntu. Wena angeke yena uzumvusele, mhlambe ukudinwa kwakho kuze kugcine sekumvusele ekuthenini, lo muntu lo enginaye manje uyafana nje nalo muntu lo ebengade nginaye ngaphambilini. Shuthi mina ngidalelwe nje ukuthi shuthi ngiqondane nalabantu njalo abazolokhu bekhinya bezumoya wami. Hayi. Uzokwazi ukumvikela? Angizokwazi ukumvikela ngoba manje ngoba ngishithi ngikhule kamaphumulo, ngikhule ngenhlonipho, ngikhule kukhona ugogo. Yes. Ekhaya. Nakomalume futhi khona ugogo. Ngikhule ngenhlonipho enkulu, umuntu esifazane ngiyamhlonipha. Umkhulu abangitshela enye into wathi umuntu esifazane akashawa. Kunento ashaba ngayo. Yeah. Umuntu esifazane akaphanisele isandla umuntu esifazane. Umuntu esifazane imbokodo le. So if kuyenzeka iphutha ngelilanga mhla uthola ukuthi ugote lokho kweqile, uyamvumela yena ukuthi akongifonela. If something happens, uyamvumela ukuthi akongifonela angitshele ukuthi khona into wrong isiyenzekile nje. Angisho ukuthi uzoyenza, but uyangivumela yini? Phela asazi ukuthi kusasa kuzokwenzakalani, akusazi ukuthi mesiqondana ney'nkinga singadinwa kangakanani sithole sesenza izinto. Umbona umuntu odiniwe ukuthi ngazi ukuthi izinto azenza akayicabanganga. Yeah. Asazi kusasa kuzokwenzakalani. So uyangivumela yini wena ukuthi angishayele ucingo if kukhona into engenzeka angezoba happy ngayo? Uyamnikeza lelo gunya? Hayi, ngakunika lelo gunya lelo. Angiyena kodwa umuntu onjalo ngoba mina ngiyawazi ukuyicontrol ukudinwa kwami. Okay. Ngiyawazi ngoba manje phela ngakusasa ugcina usuyisola ngakusasa. Angikufuni ukudinwa, yabo mina ukudinwa angikuvezi. Okay. Ngigcina la ngaphakathi bese ngiyawazi ukuthi ngikhona nabafowethu
abafundi basekhaya bese beyangibeka endleleni. Unjani ukudubana? Ngizwa Unjani ukudubana? udubana. Hayi. Ukuhlala nje endlini ungakhulumi, ungafoni, ungayenzi lutho ngoba udiniwe, udubile, ushiye kanjani? Ayi ngeke. Awudubani? Hayi. Okay. Nenhliziyo ukuthi manje inkinga yami inenhliziyo ende. Okay. Ekwazi Yazi ngibalekelani ukubekezela. mina? Yebo. Ukuthi akangayitholi sacrifice ukuphuma kwe-relationship angekho right ngayo. Athi usethole entsha azokhululeka kuyona abe right. Uthole ukuthi naki uye endaweni e-worse. Angiyithandi leyo nto mina. Uthole ukuthi kwabonakala kwi-video encingelwa yimina Yeah. ukuthi nibe right noba u2. Kodwa still uthole ukuthi uyakhalaza ukuthi akekho right. Ngoba ngishilo ukuthi anginabo umgosi. Uyathembisa. Hayi anginabo umgosi, Ayekho umuntu othandana naye manje. Engizana naye. Bafo ngeke phela. Akekho ongiqamba manje. Okay, ama-piece job ukubamba lapho nalapho. La Yeah. ubizwa khona. Yeah, hayi. Khona lokho phela. Ngeke phela bafo awukwazi ukuthi ungaqala enye into ubuyazi ususabamba lapho nalapho ubizwa khona. Hayi cha, manje inkinga mina ngulomuntu nje ngoba ngisho ukuthi ekhaya into edinga la kudinga umuntu esifazane yabo. Njengamanje ngibonile ukuthi lo sisi lona umuntu oright. Umuntu ongawazi ukuthi bengikhulume ngilalele nomzali bekhuluma emlalele. Okay. Futhi engawazi ukuthi umisi umuzi wasekhaya. Angeke ngelinye ilanga umtshele ukuthi yes ngiyakuthanda ngempela sindawonye and ayikho into eyodala ukuthi ngelinye ilanga ngingakuthandi. Kodwa ngiyacela ukukutholela usister wife, usisi wakho nje wasekhaya kaZungu ozokulama. Ngiyomtshela yini lonto ngelinye ilanga. Hayi angiboni. So uyena. Hayi angiboni. Sengingaba phela ubafo lo owangishiya ke. Osengabe inkinga. Kodwa mina ngabe ngayisho ekhaya lento ukuthi cha ngeke ngisithathe isithemba ngisivuni vele. Okay. Ubalekela ukukhuluma. Nokukhuluma kakhulu ngoba mina ngayena umuntu okukhuluma ngithanda nama-joke yabo. Ngithanda ama-joke umama akhululeke ohleze ehleka. So uyamthembisa ukuthi uzomthanda, uzomnakekela and angeke uzomlamanise namuntu. Hayi khululeka. Uzwile Khululeka. Uyamuzwa uthini? Okay, into engithandayo ukuthi kuyaqoshwa la. Yeah. Kuyobe sikhumbuzo ngelinye ilanga. Awu. Internet ayikhohlwa bafo. Ukhuluma into ngo-1940 iyokubamba ngo-2030. Ayikhohlwa i-internet. Ngisho ingaba u-2000. Okay. Kodwa la uyogcine la kumina uzohlala la kumina ngimphathe kahle ngimnakekele. Awumthembise-ke manje into ezophuma la ekhaya ebambile ukuthi uzomenzela u1 no2 no3 uzomphatha kanje uzomjabulisa kanje ey'fisweni zakhe anazo yena njengomuntu uzomthembisa u1 no2 no3 ukuze kuthi ngelinye ilanga kube ukuthi njengoba iqoshwa nje lisho ubandule kube ukuthi siphinde siyakudlalela yona ngelinye ilanga masungenzi kanjalo kuthiwa khumbula ukuthi wena waphimisa ukuthi ngicela at least angisho ubonile manje ukuthi akakwadli akakudushi akakuphushi akakulahlela le kude uthe uyafisa ukuphuma kule relationship akuyona akuphumeke so kwakho kumsiza ukuphuma kuyona that's one. Two, mase ephumileke kuyona umthembisani yini ozomkhipha nje la egedini ethembile ukuthi uyibambe ngezandla zombili ukuthi wena uZungu umthembisa u1 no2 no3. Ukhulume naye futhi because uyena umuntu ofanele ubhekane naye njengoba uthe asikulandele yena nangu phambi kobuso wakhe akekho ku-TV ayekho eledweni ula ngiyamplaza ngiyambona ungangawe ke manje. Hayi mama uyazi nawe ukuthi ngicwele kanjani ngeke ngikuphoxe ukuthi uzwile kuthiwa nango-2000 sobe iyobibukwa nezizukulwane zobe ziyibuka. Bengicela mama ukuthi ngizokuphatha kahle khululeka ungawari ngoba eseshilo usisi wami ukuthi ungamfonela nokumfonela khululeka ngizokuphatha kahle. Uyayibona lento kodwa uyambona umama kodwa ayi uzizwa kanjani ufilani ucabangani ukuthi makwenzeke ini ngiyamnikeza isikhathi sokuthi azibonise ukuthi uthandana uyamnikeza
Bafowethu hayi. Angazi mina ngabe ufunani kumina mfethu. Hayi. Angazi ngabe ufunani kumina manje. Hayi. Oh manje sivele yacaca. Hayi mama. Uzwile ithembiso akuthembise zona. Uzwile ukuthi ngithe mina mengasenzeki ngizwile ukuthi ngitheni. Okay. So, mhlambe ke ngiyazibona ithembiso zakhe but wena kusenhlizweni yakho ufisa ukumtshela ini noma ufisa ukucelani noma ufisa ukuthi makwenzeke kanjani umiseke kanjani. For now ngoba angicabanga ukuthi ngizokwazi ukungena kwi-relationship ngingakayanga i-counselling. Oh, udinga i-counselling? Yeah. Ngingabhukhela i-counselling mina asikufundisa ukuthi uzokhokha. So wena uma uthi uzoba ready only if usubuya kwi-counselling ngingabhukhela yona. Futhi nakhona uma uthi umuntu engibhukhele yena awukho happy ngaye ngisengabhukhela futhi nangenyanga I don't mind. Mina fanele ngigcine fanele ngibe ne-show ukuthi wena ugcine ube right. So if akuhambi kahle lokuqala ngizobhukhela yena kulungile usangaphinde ubuye uthi Sifuza yes ngimzwile uyasebenza naye ngi-right but akafika kule nto mina bengicabanga ukuthi uzofika kuyona. So akekho yini umuntu ngisangaphinde ngikutholele. Wena uma uzi-availa nje ungenankinga ngikutholela yena. Ungamind ungakubeki emqondweni kokukhokha nananani kuzoba kumina. But ngi-willing ukuthi uhambe uyobonana ne-psychologist. Kodwa mesizogcina la ubhuti. Ngijabulile nje. Alright ngalokho. Yeah. Hayi mafo. Hayi ukuthi yabo nje awuvumelekile ukugiya. Kodwa ngithi mina Ngenze njani? Ngenze njani? So ngicela umphathe kahle. Ngicela ungamkhalisi. Ngiyazi ukuthi uchazile ukuthi ukhuliswe kahle but please ungalenzi iphutha. Uyohleze ehleka nje. Yathembisa nje. Hayi uyohleze ehleka. Maka lapha ekhaya ngiyazibonela nawe ukuthi siphethe ngaliphi. Ngiyacela nawe uma uthi khona ingakonayo noma ukhona lento esenhlizweni yakho ofisa ukukhipha ngomuntu omthandayo kuyikona ukuthi awukwazi ukuvesela usuku umsukele. Ngithinte kule email address evelayo lapha escreenini. Ukhulume nami. Ungibizele lo muntu unezinamba yakhe ngizokwazi ukuthi ngimxhume. Ngikufonela futhi ngitshela ukuthi u-free ngikubuza ukuthi u-free ngaluphi usuku. Uze ngoba ngiba sengiqedile ukukhuluma nalo uthe wena ufuna ukuhlanganiswa naye. Ngiyacela ungakhohlwa ukuthi usubscribe, like, share ngithanda kakhulu. Bye. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho. Ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6. Indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu akhathande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.